From the heart, the inner self, and in truth. For the Father seeks such people to be his worshippers. God is spirit, the source of life, yet invisible to mankind. And those who worship him must worship in spirit and truth. Amen. Ukhona mhlawumbe sifundela kwenye indawo, angizukumosha isikhathi. Ukhona sifundela kwenye version. It's who you are and the way you live that counts before God. Your worship must engage your spirits in the pursuit of truth. That's the kind of people the Father is out looking for. Those who are simply and honestly themselves before Him in their worship. Amen. Sicela umzalwane wethu asifunde izwi. Ezulwini. Yihle uNkosi wethu Jesu Christ. Thank you, Jesus. Baba wethu ngcwele, egameni likaJesu siyangena etafuleni kusihlwa. Wena elithi izwi lakho uyabapha isinkwa semihla ngemihla. Thank you, Jesus. Nantambama Baba, egameni likaJesu silindele sona isinkwa esizolala sisidlile, esiyizwi lakho, isinkwa somphefumulo. Mana nomntwana wakho esazosikhonza. Ambula, Nkulunkulu wethu, lokho kudingwa ibandla, kakhulu abantu abasha. Egameni likaKristu Jesu, wenzela ubuhle begama lakho. Amen. Amen. Bazalwane, ngisacelwa ke ngibe skeptical because we are used to the outside environment. Amen. Manje umuzokhonzisa nomkhonza abazalwane within the confines of the church, kuba difficult kakhulu. Amen. Because mawungaphandle awunendawo. Usho noma yini ofuna ukisho ngesikhathi ofuna ukisho ngaso, futhi awunendaba ukuthi ubani ozothini. Amen. Onenkinga nalokho okushoyo akeze. Asikhamba. Because we are shaking the strongholds of the enemy. Mawushake the strongholds of the enemy, awusibrush uthi I'm just shaking you. Yabona labantu abahera, awuthi awaze wahera. Yabona, waze wahera. Mawushake the strongholds of the enemy, uba radical. Because what we have accepted is radical towards the spirit of darkness. We are not called for to come and sit worse as young people. We are not called for to come and die only in the table of God. God, we are called to go and shake to shake the strongholds, the strongholds and the foundations of the enemy. Kuthiwa the time is coming and the time has already come. And I will pour out my spirit to all flesh. Babaliwe bazolala laba baphupha amaphupho, laba abadala kuthiwa bazophupha amaphupho. Awukwazi ukuphupha ungalele, kusho ukuthi umuntu omdala uyena ophuphayo ngokusukelela, kodwa wena you must have a testimony ukuthi uNkulunkulu at my youngest age, what God did in my time. Ungabi ikhehle elingena testimony. Ngizophupha, ngizoqhamisela. Uma izingane zakho zibuza zithi, "Baba, yini ongasitshela uNkulunkulu wakhayenza kuwe ngawe? What gave you point?" Yini ungayikhomba, baba, othi uNkulunkulu mntanami? Wangidlulisa kwahloma siphi uNkulunkulu mntanami, ngacishe ngafa ngathandaza ngambona uNkulunkulu. Uzothini wena njengomuntu omusha if you enjoy the service? We are not only called to come. Washo mama uyazi ngalela langa wathi njengomcibisholo esandleni seqhawe. Banjalo obani? Banjalo abantwana abasha. Ngamanye abantu umcibisholo uyahlaba uyagwaza. Umcibisholo uyahlasela usempini. Impilo yomusha usempini. Mawumusha usempini. Awu amen. Now, la sifunda khona bazalwane semhlaba phansi. Uthe kwakungezi lezi what I call i-hour ngaphandle. Ibamba ngaphakathi. Amadoda esonta ngithulile. Now, the time ngicela ufike sesiphindile I just said something. But the time is coming. It has in fact come. Now, the time is coming. And the time, in fact, has come. Ngamanye amagama, we are not waiting for anything. We are not waiting for anyone. Because the time has come. Ngicela uphinde uqhubeke ke sisi. But the time is coming. Yes. It has in fact come. When what you're called will not matter. Now, what you are being called will not matter. Ngamanye amagama ukuthi mina ngusibanibani wakasibanibani. Akusezukuba nandaba. Ukuthi mina ngiphuma emjondolo. Ngiphuma kwanawana. Will not matter. Asakhonzi manje ngokuthi ubani okhonza kahle ubani ongakhonzi kahle. Kodwa this time has come for all of us. Ukuthi ubani ekhaya it doesn't matter. Ukuthi ubizwa ngani kini doesn't matter. Ubizwa ngani ebandleni doesn't matter. Ngoba nasebandleni kukhona amagama akhona. Masibone nje sifaka othayi kukhona amagama akhona. But leyo nto does not matter. Ukuthi usindiswe on Sunday does not matter. But this time has come for everyone. Cela uqedele. But the time is coming. It has in fact come. When what you're called will not matter, and where you go to worship will not matter. Where you go to worship will not matter. Mama amagama mase semthandazweni. Njengoba nje sisemthandazweni. Ukuthi ke ngiphuma ngihambe ngathi ngikhishwa isisu ngiye toilet. Ngitshela abantu ukuthi ngikhishwa isisu kanti ngiyothandaza. Ukuthi ngithandaza kuma ablutions does not matter. Ukuthi ngiyaphuma ngiyothandaza entabeni does not matter. Ukuthi ngiyaphuma ngiyothandaza phandle does not matter. You don't have an excuse. Ukuthi mina noma ngabe umnini usebhasini you can pray within yourself. The place and the area does not matter. Noma ngabe usesikoleni useklasini uyamuzwa uNkulunkulu is saying something uthisha uyafundisa doesn't matter. It doesn't matter the area. Ungafuni ukuba uyithathe nge-psychological mind ufune ukuyihlela into yakho. Wherever God is saying you must pray, you must pray. Amen. Asina excuse. Abanye sebelala umthandazo bawubhale odongeni. Athi baba ngisho njalo. Besiyalala. Kukhona umthandazo wokulala, khona umthandazo wokuvuka. Mevuka baba. Sekuyaphuma. Because I understand the power of utterance of the word. Now, uJesu masifunda ku Luke chapter 4 kuthiwa egcwele umoya, full of the Spirit. Full of the Spirit. Ethandaza eseqedile 40 days and 40 nights, then the devil came. The devil came. But Jesus was full of the Spirit. Senshoniphi? The devil was full of the Spirit. Ngicela ngisize mamkhulu ngifuna lecture manje ngiyapractice. Ngisize. When I grow up, I want to be uJesu full of the Spirit. Thank you. Wafika uSathane ezomlinga wathi, "If you are the son of the living God, shintsha leli tshe." Akasho ukuthi amatshe, uthi shintsha only one stone. Change the stone to bread. UJesu wayenayi-ability to change. Angithi bazalwane? But the answer that Jesus gave to the devil, wathi umuntu akaphili qedela ngani? Isinkwa. Senganisalahle. uNkulunkulu umuntu akaphili ngani bazalwane? Isinkwa sodwa. Because Jesus was full qedela of the Spirit. U-Adam beno-Eva ngizwile kuthiwa abantu besifazane beyahlakaniphile kodwa ukuhlakanipha kwabo asikubonanga sekufika inyoka kwaphela ubuclever. Besizovumelana nabo ukuthi wayenqoba inyoka ukuhlakanipha kuphela ubuclever yafika inyoka because Eva did not have the Spirit of the Lord. He made the same argument as Jesus, but whoever did not have the Spirit of God, I dialogue was the same. Wayesho nalo esho, esho nalo esho, because this one is not full of the Spirit, this one is not full of the word. Wayikhuluma into ayaziyo nento ayizwileyo. Kubalulekile uku-understand into oyizwileyo noyibonileyo, kodwa what does God say? Siyathandaza manje. Wayiluza i-argument because she was not full Yeah, he was not led of by the Spirit. Khona ama-times afikayo emsebenzini where you argue about your religion, about Christianity. Abanye baze bangene kwi-trap nasesikoleni umuntu aze asakhule amuve newave ngenxa yokuthi the Spirit of God is not within. Uphendula i-intellectuality yakhe nangendlela ezwe ngayo, but the Spirit of God, ish madoda, baba nedialogue kwaze kwaba three times. Wathi, "No, come to me." Wambeka to the peak of the mountain. Mambeka to the peak of the mountain, wathi, "Uyabona le nto? I am the God of this area. Uma ubowa to me, worship me, ngizokusikela. I will split my kingdom with you." And Jesus replied, wathi, "Okhonza uNkulunkulu, the Lord your God, and be faithful to God." Sikhonza the only living God. Asikhonze ezinye izinto, asikhonze sikubonayo, sikhonza the only living God, the true God. Noma bengafika namazwi exhaphaxhapha namatiye, ba-right, but thina sikhonza the true God by our spirits. Uma lawo moya ovusa uJesu kwabafileyo, if the same spirit descend upon you, Thank you, Jesus. Uzophilisa nemzimba yenu efayo. You will heal your disease. Ungasitshela ukuthi uNkulunkulu akaphilile, ngoba akaphilisi, ngoba engaphilisanga wena, because you lack faith and the spirit of God. Amen. Now, it doesn't matter the place. Usuqedile, sisi? It doesn't matter the area. It doesn't matter how you call upon him. But he desires you to call unto him by the Spirit. The time is coming. Sesikhona namanje. And the time has arrived. Those who worship him must worship not by emotions, not by likings, kodwa laba bamkhonza bahlukuluke. You don't have an excuse not to come to the presence of God. Akekho nokune-excuse la, akekho even noyedwa, akekho noyedwa. Wes abantu abasha, akekho noyedwa ukuthi uyafunda. Nathi safunda, sasifika enkonzweni. Ukuthi uyasebenza, bakhona abasebenzayo, bafika enkonzweni. You don't have an excuse to come to the presence of God, kodwa mase sifikile, simkhonze ngomoya nangeqiniso. Unganaki ukuthi useceleni kwakho wenzani. Praise God, worship him, truth and in spirit. Awukwazi ukumkhonza ngomoya, umoya ungakahle over your life. Nathi sake samkhonza babungisi umoya, samamukela thina kwi-youth service, an ordinary youth service like this esikhawini. Ngangihleli lapho kwi-keyboard, siyakhonza sonke, and the spirit of God came into being ngokwesidlulisa ekumzweni. If we accept the spirit, siyadlula kuzweni ukuthi ugijima ngaphi, gijima, gijima, gijima ngaphi, gijima ngaphi, kodwa siyadlula la. Once we succumb with the spirit, we can see the presence of God. Wathi kungazelele sikhonza ordinary, sikhonza sinalezili, sinokulangazelela. Ngathi uma ngiphuma esikoleni, ngiphume ngenkonzweni, ekhaya kwakukude. From a high school to my home, it was about 45 minutes, kodwa ngangiphuma enkonzweni kwakuyi-hour. Ngangithi uma ngisuke esikoleni ntambama, afternoon classes, ngidwebe ngiye enkonzweni. Ukuthi ngizobuyiswa bani, anginendaba. I can even walk because ngiyalangazelela. I want to experience my own God. Ngimbonile kamama, it's enough. I saw God working ngomama, it's enough. Kodwa I took a decision, ngathi, "Lord, hear my cry, attend unto my prayer." You must make. your own decisions. You must make your own stand. Ngoba uSathane befika, akezukuvaya kunina, akezukuvaya kumzali, uzoza straight to you. If you have not Oh Jesus. Accepted the Spirit, Izoze kuthiwa hayi, into evangeli ayikho. Kanti we are lacking the Spirit of the Lord. And another song it, He is the Lord who holds our heads under the shadow of his wings. We are one. Once you accept the Spirit, you become one with God. Umoya Ongcwele cannot reject you. Kuthiwa Nkosi yami. ningamthuka uJesu, it's fine. Thank you, Jesus. Ningamthuka noNkulunkulu, it's fine. But never ever grieve the Spirit. Ingabe indlela okhonza ngayo uyamthokozisa yini Holy Ghost? Indlela owenza ngayo ayimgrieve yini the Spirit? Musesikoleni, you become an ordinary person. Musemsebenzini, you become an ordinary person. Kodwa when you come to the church, you become another person. Is that the Spirit of God? No, it is your liking. It is your own doing, because the Spirit of God uyahlelema magebugebu even at work. Nanoma izinto abantu behlasela, can foretell, can foresee the Spirit. Amen. Asithandaze. Now wathi aziphose phansi, wathi, "Okay, uyalilinga lesizokubamba ngesandla." Wathi, "Okay." Wamphendula ngezwi, "But the time has come." Inkosi angazi how can we explain more of this, ukuthi this is our time as young people. Ungazisoli, ungathi uma usufike ko-50, ko-60, uzisole ukuthi yazi lela thuba ngadlala ngalo. I'm missing my opportunity. Mkhonzo uNkulunkulu, umbone ekwenzela something. Fune selutho. Seek ye first the kingdom. You cannot seek the kingdom without the Spirit of God. Thank you, Jesus. The Spirit of the Lord. Ake sithi Moya Ongcwele. Moya Ongcwele. Moya Ongcwele. Moya Ongcwele. Moya Ongcwele. Moya Ongcwele. The same Spirit uma savusa uJesu kwabafileyo singakuvusa namhlanje. Whatever that has great into esikuhluphile for years, the Spirit of God. Uzokhathala uma uzomkhonza ngenyama. You will get tired because inyama, washo uJesu, yasho le ndoda kuJesu, athi umoya uyavuma kodwa inyama ayivumi. Uzokhathala uma uzomkhonza ngenyama yakho. Allow the Spirit of God. The Spirit of God is the sustainer of life. La usuhluleke khona, yena uthatha ibaton, agijima. Mawusuzamile waphelela la, the Spirit sustains your journey. Amen. Uyayibona khona i-sustain kwi-keyboard, uma uthinta inote ulidedele, ugqoka i-sustainer, kuhamba the same note, akusahanjiswa yimi kodwa sekuhanjiswa the Spirit of God. Kukhona abantwana bazokhuluma izwi la. Bebancane bebangaka and God alisustain. Angasanaki ukuthi wena uphuma phi endlini, uhamba ungadlile, kodwa ufika la ulethe isiprofetho. Uthi xulumongwe ahambe ngemuva kwaso. And you take action of the word of God and the Spirit sustains. Awusasebenzi nakanzima if you have the Spirit of God. Awusathandazi nakakhulu. Awusamemezi, awusenzi nomsindo. Because the Spirit sustains. Thank you, Jesus. The way. The Spirit of God echoes the word. Njengoba ngizwa ngikhuluma kule mic. Uma ngikhuluma manje, there is a difference. You can feel the difference. You can feel the difference. The Spirit of God echoes your word. Oh, thank you, Jesus. Bathi bemile ngaphandle kwi-open air kukhona 3,000, 5,000 people. The Spirit of God in the man of God echoed the word. Uthi usho izwi by the Spirit. Kunzima to forget the word of God because it was being echoed by the Spirit. Jesus. Ngikhuluma into la even nezisekelo zendawo ziyezwa if God, the Spirit of God, Glory to Jesus. the word. Ungavumi ukukhonza without the Spirit. Ungakadluli moya, don't pass me by. I want to experience the power of the Holy Ghost. Jesus. I want to experience the power of the Holy Ghost. The power of the Holy Ghost is not limited by the confines of the church. Even usendlini wedwa kufanele akuthinte akubhubhuzise. Ungamgcini kuphela la ekhanyisa abanye. You must have a personal encounter. Intimacy with the Spirit. Ngoba uma esehla la kuzobe ngathi insumansumane uhamba uyaqalaza because you don't have an encounter personal with the Spirit. Thank you, Jesus. We need you.